Hayi madoda ehlabile madoda. Asambuke la enkundleni zokuxhumana kwenzakalani namhlanje njengoba shisa kanjena ilanga mhlambe ziyabuya. Hey makwekwe. Bu bu Okay, okay. Unjani Dlamini? Oh, hayi ngiyaphila magwegwe, hayi ngiyaphila gwegwez. Ngiyaphila mfowethu, ngiyaphila magwegwe. Oh, hey. Eish. Ey na phela ngisayijwayele into lezi nawe magwegwe umuntu usumbuyisela esikolweni manje. Endlela yokukhuluma le kodwa hayi sawuthini. Ngiyaphila nami Dlamini. Kwenzakalani magogo kwenze njani lo gogo ngavakashelwa wena ilanga lishisa kanje kwenza kwenzakalani mfowethu? Fufu. Oh hayi hayi nxese nxese nxese. Yazi Dlamini nginenkinga lapha. Hawu magogo usunenkinga yani? Ngathi uhlezi unenkinga, ngathi umuntu uyinkinga kahle kahle wena. Eyani inkinga onayo? Oy. Yazi ngingi. Hayi yabona. Cishe ubhala magwegwe phansi ngepeni ngingi ngi ubhala nenkulumo uyangingizela cishe ubhala phansi. Wewe magwegwe ungitshele kahle. Njengoba nje uthi unenkinga, eyani lenkinga onayo? Okay, aw. Uchamane wangidubula wangidubula intamo usukho usukhohliwe yini? Oh, hayi magwegwe umuntu wamagqubu into yakudala so, masuphola nokuphola umbambela amagqubu usabambile. Ey labantu abangingizayo laba vele hayi ngiyabazi ngiyabazi. Manje ngifuna ukumshaya ngoba akakhombisi ukuzisola uyangidelela. Qinisile lapho Magwegwe. Yabona ke yokumshaya. Qinisile uyadelela uchamane. Phela nami wamagwegwe eyinsukwini lana ngivuke nelinye iphupho elibi. Cha lana ufika nesibhamu. Ah, uhlangene umndeni wami madoda. Uhlangene umndeni wami kunjani? Ah, baba. Siyaphila. Ah, siyavuka siyavuka. Hey, ngilelaxile lapho. Fundisa ingane ukupheka nje. Hayi ngcono manijabule. Asijabuleni madoda. Hey, awuthi pep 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 pep. Ngijabule. Ah, Dlaminisi, eh? Sibongelele Dlaminisi. Kwethiwanda. Kwethiwanda uthi unhappy lo mnteni wami shit. Yebo mntu, yabona namhlanje siyakhala ke manje Dlamini. Yabona siyakhala ke manje uzoshipha ukoti gijima ama-battery race. Eh, umfazi wami lo thatha umfazi wami wena. Ziyakhala ke manje. Ziyakhala ke manje. Ziyakhala ke manje. Ngizokudubula Dlamini. Ngizokudubula Dlamini. Ngizokudubula Dlamini. Umfazi wami lona Dlamini. Umfazi wakho lona. Umfazi wami lona wena. Jabule lo mntwana wami, jabule lo mntwana wami wena ushit. Mntwana ushit. Woza la, woza la sizo sibamba ngesandla wena. Wabamba ngesandla wena. Yabona namhlanje, yabona namhlanje ngiyakushonela wena. Zakhala manje. Zakhala manje. Zakhala manje. Zakhala manje. Zakhala manje. Kushonela wena ushit. Akushonela ushit. Kushonela wena. Come on! Come on! Yawo magogo kade linjalo ke phupho. Ale phupho angiliqondi noma mangithi ngihamba labahlaziyi bamaphupho ngihamba lamahlaziyi bamaphupho nawo abaliqondi le phupho. Kodwa khona ingozi eza nochamane. Manje umagogo awungitshele uthi mawuchamane simshaya kanjani kade usunalo nicebo. Mm. Ya nginalo icebo mina. Neday kade ngingaholi phela uchamane uphuza lobutshwala obubizayo Hennessy, o black, lo butshwala lobogoloko laba ababizayo. Manje angazi ukuthi singenza njani. Nginayo imali. Ah, yabo uma unemali ke mfowethu phelele. Uma unemali sobuthenga lobutshwala uchamane uyahala. Sobuthenga lobutshwala bese siyambiza. Sithi kunento encane nje akafike. Bese enze njani masedakiwe siyamshaya uchamane. Siyamshaya uchamane. Simshaya uchamane. Ushaya kwenze njani umuntu omthetho? Ushaya kwenze njani? Sisi, indaba zamadoda lezi. Hamba wena. Or kenze njani? Ngiyomtshela uchabane ukuthi nimpena ukuthi masekadakiwe nimshaye. Ngiyomtshela. Ngiyomtshela. Magwekho. Awukhulumi nosisi wakho. Awuthule wena. Ha ha hambe ekhaya. Hambe ekhaya. Hayi ke kuze ngihambe ke ke. Cela nginike noma kusamadlananyana ke. Nanganginiki phela ngizomtshela ke mina. Ngizomtshela nje nanganginiki. Ma uthi uyenza uya-blacklist, uya-blackmail. Nakho-ke, nakho-ke, uyakhuluma ke manje. Letha. Sibonge. Mara ku-50 rand imali encane mos le. Hayi kwakini. Ngubani owathi indaba ayiholeli? Buka nje mina manje nginemali. Oh lalelani nana-ke angeke ngimtshele Sikhiya ngisifaka olwandle. Mos ubuka usakhuluma kumanje. Okay, ngcono ngihambe ke. Baba yini? Hayi magwegwe, nalo sisi wakho naye ngathi kumele eshawe. Ngathi ungena indaba angazazi. Khohlwa khohlwa lo. Sishayo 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 uchama. Sishayo uchama khohlwa lo. Khohlwa lo. Hayi. Kodwa ke kodwa ke akunankinga uMagwegwe. Ntambama ungayikhohlwa into kade sikhuluma ngayo phela. Noma phela wena ubukhohlwa lo ngingiza wakho wenza bese uyakhohlwa emqondweni. Ngiyazi Chamane uzodlula la noma kanjani. Uzodlula la emebuya emsebenzini. Bese senza njani? Senza njani? Siyamshaya uChamane. Ya, ya magogo akunankinga mfowethu, akunankinga ngizokubona ntambama. Ebuya emsebenzini uChamane. Qhamana uma ngifuna ukukhuluma nawe unjani? Oh, Nkosi yami. Ngoba kuthiwa inkosi eyiphendula imikhuleko. Mama ufuna ukukhuluma nami. Talk to me. Khuluma nami mayidululu. Khuluma nami isithandwa sami mayifohlo. Angizelanga lokho la. Angizelanga lokho la. Ah Malaika. Awu. Alright Malaika. Noma yazini usuready ukuthi ngibe stepfather of the six babies. Ngizokuyeka cabanga. Qhubeka, ngizokuyeka, qhubeka. Khuluma mama. Dedela yonke inhliziyo yakho phezu kwami. I'm listening, I'm all yours. Awumi. Sesihlala odabeni la. Na uyazi ke storo iphepha liyakhokhelwa lapha, liyathengwa. So khipha imali ke ngizokhuluma. Phepha lani? Khipha imali phela ngizokhuluma nginendaba. Oh, awuyifuni indaba? Awuyifuni? Oh, mama ufunisho. Yazi angijwayele lento ukuthi mina ngikhipha imali ngijwayele ukuthi abantu abakhipha imali banikeze mina kodwa ke ngoba wena mama sengiqalile ngiyakudiza. Mama, ngoba phela mina sengiqalile ngiyakudiza. Yabona? Sengiqalile ngiyakudiza. Cabanga-ke mase sikwi-relationship ukuthi ngiyokudiza kanjani 24/7 ngiphi ingane nengane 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 imali. Awume bandla. Awu, bo 50 rand abayi-two in one day. Ayasebenza malaka. Ngiyi-entrepreneur. Yabo? Oh, indaba ithi uDlamini benobhuti wami ngibathole beplena ke namuhla. Indaba ithi bathi bazokunathisa udakwe bese bakushaya. So mina ngithi beke. Awu kodwa mama, yazi ngiyayithanda indlela onginakekela ngayo, indlela onewari ngayo nami. Ngiyabona yazi wena deep down you have true love for me too. I love too. I love Kodwa you. yazi uhlala ubheda shem. Kodwa mama, Ngihambe ba. uyazini ngiyabonga mina ukuthi ungazisi ukuthi ubhuti wakho no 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 noDlamini bafuna ukungilimaza. Kodwa ke mina kusho ngathiwa ngivala ihlelo lodwa kanje. UDlamini no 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 mama gogo ke bangenze next. Kodwa ke phela it's fine mama, ngiyabonga ukuthi ungitshele. Hug nyana. Eh, uma ncane. Hayi, bye bye. Ngizoba stepfather. Ngizosodla ingane zakho. Wemaleke ulalela lani ekuse. Hawu madoda, mhla kudlala ibhola elikhulu. Hey Dlamini indlela eno I love you ngayo lapha emafonini. Shuthi kushunshubele madoda niyathandwa eh. Uthatha manje ukuthi ngisongabheka ifoni yami lana ngibhizi. Phela mina Dlamini ngumuntu omthetho. I assess everything. Umuntu omthetho kuphi? Yes. Kuphi umuntu omthetho kuphi wena? Everywhere every time the law is everywhere. Emgaqeni, cha man, hayi Yabona, emafonini. Dlamini lento Okay, manje wena soyi traffic phone. Soyini? Yabona Dlamini lento ukuthi lokhu ugqamisa ukuthi mina ngiyiphoyisa lomgwaqo yinto ezosixabanisa leyo ngoba kade mina ngiyiphoyisa ngiyafana wonke amaphoyisa mina I'm a cop I'm a police like any other police. I shoot like any other police. I arrest like any other police. Wechamane uyazenyeza ngomsebenzi wakho. Siqale lapho uyazenyeza umsebenzi wakho. Yabo nto vele ngivele ngisuke ngiyenze Dlamini ngidonsela ipeni leli ngivele ngiqonde kule moto yakho njengoba uyipaka lapha ngi-check ukuthi ayikho umthetho oyiphula ngoba nganje ukuthi khona umthetho there are laws that are broken here there are laws that are broken here ngikutshela manje nginebhuku lelingaka nayo yonke imithetho le ngihlezi ngifunda vele ntambama ngiyafunda le ngiyazi yonke into ungaku manje lapho kocheck lapho umuntu ubona ukuthi kuneloyini engiyibreakile angisabreak manje angisabreak vele umthetho ngiqondile yonke into ngiyenza umgwaqo ngisabreak ifokor yonke into manje ila isesithupheni imjojo Wedlamini uyazi ukuthi leyo nto umona. Uzohambe uthenge ibhuku lama umona unqena nje ukuthi ungiphe imali ka drink. Oh cha mana wena kahle kahle kade vele usubhajecta ngoDlamini kahle kahle. Kade su kodwa ke cha mane ngaphambi kuba sezintweni ngicishe ngikhohlwa lana yazi kade ngihleli la noba ngibona ngathi ngihleli ngedwa nje hayi ngoba ngibhorekile ngikade ngihlezi nomagwegwe la yabo. Manje mina ngihlanganisana nomagwegwe mina. Angasho ukuthi khona into ehlanganisayo ngithi kade ngihlezi nomagwegwe. Hlalani phela ningiyeke mina mina wena Dlamini usunemithetho manje usufunda amabhuku emithetho. Swazi imithetho wena manje. Ya. Angisabreak malozi manje. Alright angihambe Dlamini. Hayi phela khona into engifuna siyikhuluma ngithi. Khuluma phela. Kade kunomagwegwe lana sixoxa khona into esiyiplanile nje ukuthi senze into encane losuku lanamhlanje. Oh khona into eniyiplanile manje emaplanini mina nginanjani emaplanini? Cha kahle kahle ngiyakumema ukuthi nawe ube khona cause lento ithi ethu sonke. Noma gogo kade naye ishilo ukuthi hey uchamane ngakudala ngamgcina ngithi hayi ukhona ngizombiza ngiyazi mayebuya emsebenzini udlela kumina. Lana ke uchamane sithengile into ezincane la ngiyazi lobutshwala bakho obuthandayo lo black label. Kwangakuthemba nje. Ah khuleka dlama. Wena wena usubona ungathenga black label wena ungathenga black label kaBhiya. Mina ngifuna black label kaGologo hayi lekaBhiya. Ngiyazi wena uphuza ubhiya. Ngithe ungologo vele. Ngiyazi mase mina ngiyakwazi phela. Mina Usho kanjani Dlamini? Ya, ikhona umagwegwe nje lobu umona kade ehlezi lapho. Uphumile uyothenga wona lo. All right, no yasin. Awuthi ngihambe ngishiye impahla bese ngiyabuya. Mina phela I don't drink with the uniform. The Ayi. uniform represent the law itself. Yabona? Okay. I represent the law, the law represent the uniform represent the law of the country, the law is everywhere. Okay, hayi, uchabane, Dlamini sengikudide kakhulu noma ungaya emabhukwini ami umthetho ngeke uyithole into engishilo. Oh. It's a preservation of the accumulation of the past and the present tense. President oh, akunankinga chamani. Asihambe ubuye chamani. Hayi Dlamini mfana. Ngizokubona. Na naphuma ngo recess esikoleni eh ngizakubona Ah. ngiyabuya manje. Hayi. Chamani madoda. Hamba ubuye. Ya, magogo uthenge yona impela. Hey madoda. Eh, chamani. Hayi ngithe ngifike. Ngithe ngifike khona into ethi ethi hayi angilale. Kodwa ngathi no emajongo mase ngibizile. Ya, uyayibona Futhi nje. niphethe sona isilwane. Sengavu- 12 years. 12 years. Hawu suwena madoda. Nkinga zami zaphela. Hawu mali wasondela, kudanga kwasondela. Hawu suwena madoda. Hawu hiyo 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 hiyo. Hey madoda. 12 years. Ngakazalwanga la, ngakazalwanga madoda la. Oh Ya, chamani. Ngifuna ukuyivula ukhona nawe. ya. Cause ithe sithenga nje ukuthi vele sonke. Ngabe madoda umZambia njalo la, umZambia lo. Khuleka khuleka. Tshela tops uma la umagwegwe lo. Gwegwe bambe noma kungabe phansi. Cishe wambiza ngegama laseswako kodwa imali Hayi ayikho. phela hey. Into zabo lezi ziyahlupha lezi. Awuthi awuthi. Eyamagwegwe le. Oh. Nansi yakho manje lana. Nansi yakho lana mfowethu. Eh mthomthetho. Mhm. Hayi. Hayi bo. Nansi yakho la. Awu awu awu. Ya mane. Manje i-dash Ide hayi idesh akhuleka ngedesh. Hayi asivele Akudeshwa. Nasizinsizwa sidesha ngonembeza mfowethu. Desha ngonembeza nguzwe nawe uthi zaphela inkinga sho ukuthi nawe unenkinga yini. Asiphuze nawe ma awusazi nokuthi cheers. Kuwe chamani. Hey cheers. Hayi madoda. Hayi. Ayiswa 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 ayiswa. Awu. Awu. Chamani. Woza, woza umuntu omthetho. Hayi. Hakamabelube. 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 Aye. Hakamabelube. Yasho le. Umlandile lo mntwana. Yamabelu. Ayi, oh, hayi amabelu. Wo wo. Ayi. Ah, shawe. Ya, khona kunjalo. Cha man, ngiyakutshela. Sihambe magwegwe, sihambe magwegwe. Sihambe magwegwe. Awuthatha, awuthatha. Awuthatha. Hayibo. Hayibo. The Bluetooth device is connected successfully. Oh, bakhuluma magwegwe. Dlala amakhwekhwe, dlala amakhwekhwe, dlala dlala ikhwekhwe, dlala. Hayama. Hayama. Ha, Dlamini. Hayibo, angeke bafike Dlamini. Hayi. Ezo Robocop, ezo Robocop. Abonga lapho gabe umthetho. Yoga. Awusoqhama lapha. Uhambe kuwe.